Nginibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV. Ngithemba ukuthi wonke umbukeli uyaphila ntambama kuyisonto. Ngihleli la nezihambeli zethu ezinhle eniyibonayo. Sihleli la endaweni ekhethekile esithe ake sikhethe ukuze sikwazi ukuhlala kuyona sizothi ukudingida ngeindaba ezithile. Sithi sazi ukuthi ke kulomhlaba esihlala kuwona sibuswa amaqembu noma sibuswa nje ezepolitiki. So sibesifisa nje ukuthi ke njengoba beqalile bavela saba nabo phambi kwethu nabanye beze kube isibonelo lokho abakwenzile, beze nabanye beze ngaphambili ngoba ziningi izinto esifisa ukuthi sizikhulume nababukeli bethu bakwaDukuza TV neSouth Africa nje iyonke abafisa ukuthi bazazi ukuthi kwenzakalani ngaphakathi sihleli eSouth Africa, ikakhulukazi njengoba sila kwaDukuza. Laba abafowethu abangaphambili inhlangano yeMK eqhamuka khona la kwaDukuza ebesizokosithi nje ukuthi sibaphose imibuzo embalwa ngezinto nje ezenzakalayo nezinto esizizwayo ngoba kuningi okwenzakalayo nesikubonayo kuma social media. Njengoba thina sathembisa ukuthi ke sikwaDukuza TV siyoba izindlebe siphinde sibe yiso lenu ninababukeli bethu. Konke sobe sikubuza sozama ngakho konke okusemandleni ukuthi kube imibuzo eniqhamuka nayo noma eniyibuzayo nani ukuze bayiphendulele. Sibonga nje babukeli bethu, sizoke sibabingelele ke sicele nabo ukuthi ke babukele ababukeli bethu bakaDukuza beyibike umuntu nga-one by one ukuthi ubani. Siyabonga nje kakhulu babukeli bethu. Bafowethu ngicela nje ukunibingelela. Mina nguPhumlani wakamhlongo. Siyabonga nje ukuthi bafowethu sinibize nikwazi ukuthi nisihloniphe nize ngoba siyabona ukuthi ke ukuningi okukhulunywayo okuma social media imibuzo enganazo impendulo. So sasithi njengoba thina sikhona siwumsakazo othandwa kakhulu esitenga nekwaDukuza nangaphandle nje kakhulu koSwazini emazweni onke ningofakazi bayasithanda bayafisa ukuthi nazi. So siyazi simani la indlebe zenu noma indlebe zababukeli bethu zizozwa zonke. Besicela nje ukuthi ke siqale ngapha kumfowethu ngasesandleni sokudla umfowethu ayibike igama siqhubeke nje kanjalo. Siyabonga nina bakamqembu lankomo ukuba silahlekile bezopha ngumdlebe kaSoshangane. Siyathokoza Njomane ukuthi ube nathi ngale mina namhlanje ukuze sizovula okuningi malana neqembu umkhonto wesizwe party okuyilona qembu ke futhi esingeke sakufihla ukuthi lidlela amahlanga la kwaDukuza sub-region. Okhulumayo ke ngibingelela ababukeli emakhaya, ngibingelele nawe mphathi hlelo newethu umbongeni wakwaBhidi ohlalo abantu abasha kumkhonto wesizwe youth league kuyo le sub-region esikuyona kwaDukuza. Ngiyathokoza. Ake nibingelele babukeli la kwaDukuza TV nesibuka la nikhona. Sithi namhlanje asithathe ithuba lokuthi sizoveza mhlambe ukuthi iMK yethu basiyithanda la siyithanda ngaluphi uhlobo. Nizoza nje ekuhambeni kwenkulumo. Uphilani ke lo owakamsezane Sibongo la kwaDukuza sub-region owumuntu othanda iMK nje kuphela. Ngibingelela kubabukeli nothando Sithole unobhala we-youth league kwaDukuza sub-region. Asibingelele kubabukeli uThami Mkhondo oyilungu le-executive sub-region yaKwaDukuza. hayi sibonga kakhulu bafowethu. Siyabonga nje kakhulu. Ngiphinde nje ngidlulise nokubonga inhlonipho eniyenze ngakho. Siyacela ke nakwamanye amaqembu akhona babukeli bethu ukuthi izandla ivulelekile, kwamukelekile ukuthi ke sifike nizokhuluma nanoma ingabe iziphi inkinga ezikhona engaphakathi emaqembini nezinto nje nifisa ukuthi nishare nabantu. Kakhulukazi siyazi ukuthi ke 2026 unyaka obulindwe kakhulu ekwaziwayo kakhulukazi babukeli bethu ukuthi ke unyaka ozovotwa kakhulukazi amakhansela okuyinto engicabanga ukuthi ibalekile kakhulu kubahlali baseMzansi Afrika. Sibonga nje kakhulu. Bengizocela nje ukuthi ngikuqondise nje kunina umbuzo inina enizokhetha ukuthi ke ubani ophendulayo. Bafowethu siyazi ukuthi 2024 ngoMay 29 iMK yawina mangaphosisi it was 2/3 majority manje correct. Yebo njalo. So bafowethu embuzweni eyaqhamukayo eminingi siyazi ukuthi nakomabona kude sabona ukuthi ke ziningi into ezenzakalayo thola ukuthi iwinile but igcine ingakwazanga ukuthi iyo nizongikhumbuza nje la khona iMK la kwafanele iye khona eParliament but kuyogcotshwa eyagcina ingayanga. So abantu abaningi bayadideka kwaba nemibuzo engaphenduleki. Kodwa sijabulile ukuthi ke sibe nabantu abangaphansi kwaDukuza la esizokwazi khona ukuthi sibuze imibuzo eqondene noDukuza. Sinomasipala kawethu la ongaphansi kwaDukuza bafowethu
esazi ukuthi njengoba nithi nawina ngo-2/3 majority kukhona ushintsho okufanele lenzeke emva kwalokho. Mhlambe mangingacela nje ukuthi ningiphendule ukuthi ke emva kokuwina lo 2/3 majority kwenzakalani ukuze ababukeli bethu bazi ukuthi ke yini eyenzakalayo from now. Siyabonga. Makhedama, mhlawumbe umuntu ngamafuphi akaqala akhuleke emakhosini ngoba semhlabeni wamakhosi akhuleke ey'nduneni zenhlabathi ngaphambi ukuthi siqale lento ngoba umkhonto wesizwe uqhakambisa kakhulu ukubuyiswa kwesithunzi samakhosi. Mhlawumbe ngaphambi ukuthi siye kumhla ka-29 May 2024 omunye uzoyibuza ukuthi kwenzakala kanjani mhlawumbe ukuthi umkhonto wesizwe uze waziwe kwiLembe region. Ngicabanga ukuthi uMashoba engahlala amagqoza kuleyo nkulumo asilekelele. Siyabonga kakhulu. Ambonge msakazi. Mhlambe ke ake ngiyiqala impela lapha esiqale khona ukuyihlanganiso into ye-MK la kwiLembe region. Mhlambe ba msakazi wami sihlanganile la before siye kuma election. Khuluma nge-region, angikhulumi nge-sub-region okwamanje, ngikhuluma nje nge-region. Sihlanganela kwababa uMshazi emzini womuntu wanikela ngomuzi wakhe, baba uMshazi eThembeni eWard 12. Sawuhlanganisa umkhonto wesizwe, kukhona uMaphumulo, kukhona iNdwedwe, kukhona iMandeni, kuzoba kwaDukuza. Sahlala ama-meetings, plan ukuthi okay kuze siwine la eLembeni fanele senze kanjani. Singenama-resources, singenalutho. Sadela ukhipha imali zethu zemndeni yethu, sayibamba into yomkhonto wesizwe ukuthi uma uba siyazi ngokwenhlupheko ukuthi siqhamuka kuphi. Sesichaphazeke kakhulu, i-ANC ibukisa ngathi kuyiyona inhlangano ibiphethe. Akekho bengenalo ukuthando umsakazi lokuthi sikwazi ukuthi siyenze lento iphumelele. Sahlanganela kwababa uMshazi aqhubeka ama-meeting kwaze ufika isikhathi sokuthi ahlukana ngama-sub-region kuze sizokwazi ukuya kubantu siyoyikhulumisa into eshoyo ukuthi sizowina kanjani lama-election njengoba sibhekene nawo singenalutho. La kwaqala khona ukuthi ke kube khona abantu futhi abanikelayo ngemizi yabo kuma-sub-region. Abantu bebekwazi ukuthi mebecela mhlawumbe ey'koleni bekwazi ukuvunyelwa. Lapho kwakunqatshwa ngisho nangamahole, bengafuni ukuthi amahole besinikeze. Nazi iy'kole benqabe bengakwazi ukuthi besivulele ey'koleni. Anikela ama-comrades ngemizi yawo. So sakwazi ukuwina-ke ngo-2/3 majority. Lo esawina ngawo. Ama-sub-region siwaqalele khona emizini yabantu ababenike ngoba benothando lwani lomkhonto wesizwe. So inhloso yabo ukuthi kwazi ukuthi kukhululeke umuntu omnyama enhluphekweni. So sakwazi ukuyikhulula thina ngokuthi siwine. Ukuba sasingenalo usifiso sokuthi siwine noma siyikhulule ngabe mhlawumbe asikwazanga ukuthola u-2/3 majority. So ngikucacise ngokusobala futhi ukuthi ke sekudlule ama-election sebebonile abantu ukuthi okay lento bebeyingabaza ye-MK bayibona ukuthi hayi iyaphila and futhi iwududula iyaphambili. So ke umsakazi thina besinga recruit kakhulu abantu bebezela komkhonto wesizwe. That's why namanje ke abantu sebekuyuza lokuthi abantu bayizela begcine sebezenzela bona ukuthi into ihambelane nabo laba bantu abafikayo emkhontweni wesizwe. Ngoba abantu abaqale umkhonto wesizwe ngalesa sikhathi ibona abacindezelwa kakhulu umsakazi. Laba nje abenza ukuthi siwine ngo-2/3 majority ibona ke laba abacindezelwa kakhulu ukuthi bengabe besaba nalo izwe bangalisho. Ngoba sekukhona abanye sebeqhamukile abebekade be-against i-MK ngalesa sikhathi lesa siya kuma-election. Ngiyabonga kakhulu futhi ngingakuphuli nje ulimi. Mhlambe mangingabuza usakhuluma nje leli lokuthi abantu abaqala umkhonto sebebuyiselwa ngaphandle. Into nje mhlambe ngiyazi ukuthi imbangela enza ukuthi size simcele nje la izinto ezikuma social media egcine engakwazi ukuthi iphenduleke. Enye yezathu lezi esimcele ukuthi nizoba la esikhona sazi ukuthi kwenzakalani. Sine isifiso sokwazi ukuthi ke
kunezinto ezenzakalayo kuma social media noma esizibonayo ezithi kunezinkinga ezikhona engazi ukuthi kukhona okungaphakathi. Bengicela nje ungicacisele lapho ngoba engazi ukuthi lembuzo wami noma lento eyikhulumayo ithi mhlambe mayithinte noma iyathinta kulokho engikukhulumayo noma ke ayilinki ngoba mathi sisabheka kuma social media kuningi okukhulunywayo mhlambe nale ngicabanga ukuthi niyakwazi engenzeni ukukhuluma. Mhlawumbe ucacisa lapho ukuthi kukhona inkinga ezikhona ngaphakathi emkhondweni. Msakazi mhlambe ngisuke ngiqonde ngqo kumbuzo wakho obuzayo. Siya ku 24 May 29 sasingahlukene phakathi. Sasiyinto eyodwa kuba sahlukene phambi mhlawumbe ngaba siwina ngo-230 futhi. Sasiyinto eyodwa msakazi siya kuma election. Indaba iqale la sekukhona into ekhulumisa amakhansela la esiwasebenzele ukuthi ezebe khona la kwiLembe region. So bathe sebekhona sebengamakhansela base bebona ukuthi no ake sisebenze ngeyethi indlela yobukhansela kungeseyona indlela yeMK. Bangafuna ukuhlonipha ama-leader abekade ekhona leader ukuthi siwine ukhetho la ngo-2024. Lutho bangabahlobo bathi bona akho sub-region ekhona ngoba sekukhona bona. Mangabuza nje mhlambe ikhona yini into ethi sifuna ukuya phambili ngoba ngiyacabanga ukuthi ke manje umndeni vele khona la khamba khona ipolitiki ishintshe siyazi ipolitiki ikanjani ihambe kuba khona la eshintsha khona ibe sebhodweni elishisayo nithole seninyathelana amakhona ngaphakathi. Mhlawumbe mangabuza ayikho yini into noma ikhona yini into la ethi khona mhlambe kunokubuyisana noma nje kodwa nje into ekhanda ubumbano noma ukubuyisana kulento eyenzakalayo ngoba siyazi ukuthi njengamanje kuna kuyiwa kuma election kungakudala ngicabanga ukuthi nje ngoJune kufanele kube sekucacile ukuthi ke obani abahobani namakhansela ngoba ngendlela okwenzeka ngayo makusenzeka kanje kushuthi sazoba ningi inkinga. So bengicela ungiphendule lapho basiyazi sazokhethwa namakhansela mhlambe nanokuthi ke ngisazoya kulomuzo amakhansela ukuthi ke esimeni samakhansela nizowumisa kanjani. Ngiyabonga nje kakhulu ngicela nje ungiphendule kulo oqala baba. Makhetama mhlawumbe umuntu akangene azame mhlawumbe la angazama ukucosha khona ukuze aqhamisela ababukele emakhaya ukuthi okuningi kwenzakale kanjani mhlawumbe sifike kanjani nakhona lapho kuze bekhona ukushayisana. Mhlawumbe uma sihlehla ngamafuphi sibuyele emuva ekukhethweni kobuholi noma ngekona ukukhethwa kodwa ukukhonjwa lo phecelezi kuthiwa appointment ngoba kumkhonto wesizwe bayaqoqwa abaholi ukuthi siqoqa usibanibani ukuthi ngalesi sikhashana esithile njengama interim structures akwazi ukuthi asibhekele umsebenzi wenhlangano ebuholini bakulelo zinga noma bakuleso sigaba ingabe region province noma ama sub region. Kuthe kwaumhla ka24 January ngonyaka ka2025 lapho khona okwakumenyezelwa khona ubuholi beprovince masokhumbula kahle ngalezi ikhathi lapho khona ocomrade umacingwane ohlalo namhlanje weprovince owabakwazi ukungena khona bemenyezelwa ucomrade uFloyd Shivambu obekade ex member yomkhonto wesizwe party. Okutheke kodwa mayememezelwa memezela nama region okwasala umbuzo omkhulu ukuthi abantu abaqokelwe kuma regional structures ngaleso sikhathi baqokwe kanjani ngoba ukukhuluma komkhonto wesizwe kuthi umuntu amandla semasebeni okungukuthi kufanele kuba abantu abaphakamisa igama lalowo muntu okufanele aqokelwe leso sigaba sobuholi. Kuthe makubuya umbuzo kama sub region sishaya amakhala singama sub region ukuthi ama region aqoka kanjani ngoba thina besazi ukuthi eThekwini kwake kwethulwa ubuholi beprovince kwaba ukuthi ke sekuvela namagama ke nokuyilapho khona abaholi i-region yakwaDukuza elidwe khona umama uMazulu obe unobhala kuzoba ubhezelwa kwaNtuli njengosihlalo namhlanje kusenjalo. So lo mdontsiswana ukuhamba ibanga elide kangangokuthi besinokuyibuza izinto ezithile ukuthi zenzeka kanjani. Okusho ukuthi kuthe makhetho lobuholi ama sub region awakaze aze athintwe kwagcina kuphi kuma region. Lento ikutshela ukuthini ikutshela ukuthi selokhu kwathi inhlo i-sub region noma ngithi isifunde esincane sakwaDukuza selokhu kwathi inhlo besiholwa ngaleso sikhathi ucomrade uZipho Dlamini siphinde futhi siholwe ucomrade uSibili Bocwa kwaKhoza.
owaziwa ngoSiyabonga leso sikhathi nokuhambe kwahamba ke isubregion ingakazi ishintshe okusho ukuthi lo mqondo othi ama-subregion mabili noma mangaki kuwumqondo ofile kuwumqondo ongekho okuvele kwagqama ngalesi sikhathi njengoba eyiphatha uMashoba ethi uthe into edunge kakhulu futhi enye ama-by-election enzeke kuwa 28 ukhetho lokuchibiyela lapho khona okwathi sise wa 28 kwafika iregion nakhona hayi yonke esikwaziyo ngokomthetho ukuthi iregion uma ize wadini fanele iqale kwi-subregion waqala uhlalo weregion uBhezelwa kwaNtuli wangayirecognize i-subregion wayeqa wazofika qathatha kuphi kwinangizana kwiward eward 28 esathi mahlala umhlangano mhla ka14 sesishoshela ngakwama by election 14 February 2025 useveza lapho ukuthi hayi ulandwe uyena uVishnu Gopal Gavenda kuphina kwiANC ukuthi azongelela ama by election wenza lento ekuthiwa i-floor cross nokuyilapho okwaqhubeka kusukela lapho ki-subregion esikuyona biholwa uComrade uZipho Dlamini noSipilibonga Cochoza engazange irecognize kahle kahle kuyona subregion esemthethweni eyabekwa iProvince neNational ngaleso sikhathi ayikaze ize ishintshe uthe kodwa maqhubeka isikhathi siphila ngaphansi kwalezo ingqinamba enjalo ngoba ngeke sikufihle babukela ukuthi njobe eshilo uMashoba ukuthi kunabantu abathi mabefika emkhontweni shuthi bacabanga ukuthi emkhontweni kunabantu abangayazi ipolitiki ngakho ke baye besibize ngani ngenyoni kuthiwa umshini useyinyonini noma useyimpatheni babona ukuthi ilona thuba leli lokuthi izinto abangayifezanga kwakhongolose bazofuna ukuyifeza ngomkhonto wesizwe nokuyinto ke okufanele igqama abantu bazi ukuthi sizoyilwela ukuthi ukuzingenzeki ngoba kwazi ukuhlupheka komuntu onsundu ebesikuthola lesikhathi kuphethe ukhongolose namhlanje futhi sophinde sicindezeleke ngabantu ababodwa abaqhamuka nomqondo wangale befuna ukuzowusebenzisa ngala nokuyinto engeke size siyivume oqhubekile kungarecognize kwale subregion okungasho njalo ukuthi ayikho emthethweni kuthe maqhubeka ke kwamiwa ukappointwa kweyistructure la ku-international level wakhipha incwadi uSecretary General uma ngikhumbula kahle kwakumhla ka27 August 2025 owayesethi ke akusa appointwa ama-subregion njalo khumbula ukuthi awakaze aze athinta kusho ukuthi isubregion isamile le subregion ayekade khona lesikhathi kodwa kwaqhubeka noma ngasalikhumbuli kahle usuku sekuvela la khona ubekade elida iprovince uComrade uSimphiwe Mpongose osese Northwest uMasizwa njengamanje owabiza umhlangano khumbula njalo ukuthi inkinga bekade zikhona kwiregion ngakho bela ukuthi beshamakhala ukuthi iregion iqhamuke kanjani kuyo njalo iregion kwaba khona namalunga athi la asulayo njengo deputy sihlalo weregion okade kuComrade Uzibuse wakwaMakhoba owagcina esulile amanye amaComrade acashunwa khona epholeni beregion ahamba kweprovince kodwa indaba esobe isixoxela ilanga angeke ngicele kule ngaphambi ukuthi mhlawumbe ngiyilibala utheke uMpongose emayibiza esikhundleni sokuthi ebewunobhala ngaleso sikhathi weprovince yala KwaZulu Natal wabiza ama-subregion esikhundleni sokuthi alungise inkinga ezikhona at regional level wazogcumela ama-subregion wathi ama-subregion abuyisana kanjani ama-subregion engakaze axovana kanjani ama-subregion ubuholi bakhona ngakaze bukhethwe kabusha babulokhu bumile uthi umacingwane engena akaze kwathinta manje ama-subregion ngoba akufanele kube ne-vacuum kwipolitiki ukushiya isikhala ama-subregion asinda kanjalo waze angazathinte kuze kube namhlanje mase kumiwe ku-appointwa kwabantu wazothatha abantu ekade bezenzela into yabo beholwa uhlangothi oluthile kwiregion yeLembe bezenzela into bezenzela ama-subregion abo ngoba bengawarecognize ama-subregion ebekade evele khona ngoba sekuthiwa phela umkhonto useyimpatheni nento esingayazi ukuthi iqhamuka phi basuka bethi singomafika izolo kwipolitiki into esekhona namhlanje leyo so ke babefika Makhedama laphana wayesehlanganise ethi khandi unity ayikho iunity ebantwini abangakaze becabana ayikho ungathi ukhandi unity abantu engakaze behlukana umzimba selokhu usamile kuthi obunye upholi bacoshwa phansi ke kubhalwa amaphepha ngoba amanye ama-subregion nami ngafika lapha eThekwini sayishaya lento ukuthi uma kuwukuthi ke mhlawumbe kukhethwa abanye abantu abasha kuma-subregion akunankinga 3 democratic centralism unobhala kodwa phela nobhala ngibona ukuthi ungayenza lento ama-masses abantu emkhontweni abasemasabeni bengayazi leyo nto wathi hayi angeke leyo nto iyobuye ikhulunywe leyo nto lokuyinto yathi mayibuya sizoyitshela ama-masses yadala udungunyana iliyo ke le ephinde futhi yahlephula kwaphuma uhlalo kwi-subregion okuSipilibonga Cochoza waphuma
wahamba lelinye iqeqebani labaholi. Kodwa i-sub-region ayikaze ishintshe. Nokusiphoqile ukuthi kwi-sub-region kaDukuza sikwazi ukuthi asilungise ngoba ngeke phela sihlale singenawo uhlalo silinde uhlale singamazi ukuthi uphume waya kuphi. Sasikwazi kwenje njani na sithatha ke umama uphume kwambamba ohlalo njengamanje ukuthi akeze azosibambela kuze kube ukuthi ubuholi buyafika buzolungisa into ama-sub-region. Yeah. No, mfowethu ngikuzwa kahle ngicabanga ukuthi ababukeli bethu bayaphenduleka ukuthi ke kulento le ethi ama-sub-region mabili kushuthi kulale sub-region le ekwathi makuphuma usihlalo wayo iyayisikhetha omunye usihlalo ukuze ikwazi ukuthi iqhubeke i-sub-region ikwazi ukuthi ifanishile. I-sub-region endala mnewethu. Babukela ukuthi ngicabanga ukuthi ke makuseneminye imibuzo mhlawumbe singaphinda niqhubeke sozama ukuthi ke siphinde sithawule mhlawumbe abafowethu nangelinye ilanga kube khona siqhubeka sikuzame ukuze konke nikufisayo ukuthi nikwazi nigcine nikutholile. Mhlawumbe mfowethu mangingabuza nje la ukuthi ke njoba kukhona nje leba usuchazile ukuthi ke ugcine kwaba noqhekeko ngaleyo ndlela ukuthi ke ukhona umfowethu owasukayo nanga understand ukuthi kanjani nathi naqhubeka nabeka omunye kulento lesi sikhathi esenzakalayo njengoba nathi sesize sikwazi ukuthi sibone nama social media ukuthi kukhona into eyenzakalayo kwi sub-region yakwaDukuza. Akukho yini mhlambe enihlelayo noma esenihlelile okuyizinkulumo ukuthi nikhulumisane noma mhlambe ukuthi ke achaze uhlala ukuthi kwenzakalani azanyamalana. Ngiyabona. Mhlambe asiqale ngokuthi usihlalo was given a chance ngokuthi abuyiswe normally sinama platforms anjengo WhatsApp group la kufike kuhlale khona kukhulunywe khona izinto. Okuqala i-executive benokuhlala ngaleso sikhathi. Usihlalo wayiphumela because of into bekade eqedwe kuyichaza uComrade Mbongeni laphana into eyenzeka ngomhla ka-19 September lapha eThekwini kwabekwa khona kwalahla khona amaphepha phansi wayicoshelwa esiqabukayo kwipolitiki emlandweni nje into engakazi ize yenzeke. So usihlalo wangaleso sikhathi seeing ukuthi uhambe wayeThekwini kwenzeka izinto ayikhuzile ngisho nobhala jikelele ngakusasa wayeseba nalento ukuthi uzoyiqhubha naleli qeqebane beselikade likhona. Ngiyafisa ukuthi kubeke kwi-record ukuthi even isenzo sika nobhala wangaleso sikhathi weprovince kwaholela ukuthi aza redeploy aye eNorthwest because kubonakala umonakalo okade ewukhoza ngaleso sikhathi. So ke ukuphendula kumbuzo wakho ukuthi asikaze sibe ne-issue nanoma ubani uyibekile uComrade Mbongeni indaba yokuthi i-sub-region lokho yaba khona kusukela ngalesa sikhathi. Abantu abaphumayo bayiphumela bona ngoba bethanda futhi asikaze sibe nenkinga yokuthi asize la esingabonanga khona kahle ahlale phansi siyilungise lodwa. But abantu bachuza ukuthi bazenzele into abayenzayo. And ngiyafisa ukuthi sikubeke ukuthi as umkhonto wesizwe si inhlangano that is disciplined. We take orders from the top. Yes. Into engiwarisha kakhulu ngalabo abantu abalokho beinsist ukuthi kukhona sub-region yesibili. Ikuphi communication eyake yafika kuthina eyayikhuluma ngayo lo leadership le abakhuluma ngayo because right after eqoshwe phansi ama position unobhala jikelele uyayithumela incwadi ukuthi wazoyibeka ukuthi whatever that happened after the 27th of August 2025 is regarded as null and void. Now I do not understand ukuthi siba nama comrades exotic noma i-line of march isisukile from the top ba insiste baqhubeke nento engekho. And ama tendencies ke siwazi ukuthi aqhamuka kuphi. Kunabantu abasuke from ama organizations ebekade bekuona. Mhlawumbe uthi ngenze nje isibonelo sokuthi uma kuthiwa uyakana usukukhulisekini ngendlela okhuliswe ngayo. But the minute uyogana ufika ulandela ama tendencies akhona. Ube umuntu wakhona uthatha ngisho nesibongo sakhona uma Jobe la eyogana kaMhlongo for an example. Ufika azokwenza izinto zakaMhlongo. But uma Jobe umezofika be rebellious into zakaMhlongo it becomes a problem because uzofuna ukuthi yena azoqhubha izinto zakaSithole endaweni wrong. These tendencies siyawazi ukuthi aqhamuka kuphi where ilokhuzana i-leadership ithi mayikhipha line of march abantu bese beba rebellious. Ngiyafuna ukuthi mangigoqa le lokhuzana ngisho ukuthi uyabona umuntu olithwala ingane esiswini wayizala wadlula kule period ekhala ubusuku angalali eyibambe kanje ku create ke bond ngaleso sikhathi. There are people abafica ingane isizelo bafike bayi-adopt. Uma be-adopta banawo the pain abayifilayo wena le odlule kuyona ngesikhathi uyibamba uyikhulisa wenza yonke into ikhala ilokhu izindaba yenkaba nayo yonke into. And
le sub-region esikhuluma ngayo, it's the sub-region that felt that pain. And we are here to defend that ukuthi there is no one onganayo i-connection yalo babuhlungu abantu bewubuilda umkhonto into masho bekade ekhuluma ngokuthi from the start ukuthi kuyakhiwa because mningi nje manje umsebenzi wenziwe ukuthi umkhonto uzube la ukhona khona abantu abangayazi ke lo pain abazofika bese befika bazoyixova ngalendlela. So okuyiyona yona ile ukuthi these sub-regions have never been touched. Mina ngiyengize ngithi mina I'm not even going to say khona i-sub-region esibili because ayikho. When they started it unobhala Jikele Secretary General wayikhuza ngaleso sikhathi ukuthi lonto leyo ayikho, but eyokuthi khona indlela zokubuyisana siyasebenza. Whoever obona ukuthi kufanele ehlale phansi kubuye kubuyiswana, we are open to that. We are saying silana sishiya khona nala esasikade sibekwe khona sikaka movie. If ever kubunjani bozani sibuye sihlale phansi sibonisana ukuthi singaya kuphi, but leyo ukuthi khona i-sub-region esibili awavela amaphepha asho ukuthi kukhona efana naleyo. Asiyazi thina njengoba sihleli la because ayikaze kuze kuqhamuke nanephepha lokuthi hayi iseshintshileka ama-sub-regions njengoba uComrade Biti bekade echaza. So ilapho nje lonto njomane bengithi ngifuna nje ukungena lapho silungise ngale. Mhlawumbe Maqedama ungena ngithi ukwelula kancane kule aqhamuka nayo uComrade Umkhondo. Ayikho into ebuhlungu uma ukhulumisa ukuthi mhlambe khona nokubuyisana ongase kube khona. Ayikho into ebuhlungu ukuthi nithi manisebenza kunzima ke ukuthi mhlawumbe ungathi ubuyisana nomuntu ongafuni ukubona ukuthi wenza iphutha. Ingozi enkulu eyokuthi ubuyini ukwi-sub-region uma ingahlonishwa i-secular issue Secretary General uComrade uDokotela uMncwabo. Ubuyini wena la uyabona ukuthi ikhona lento yokuthi abantu bethi badala kwipolitiki. Uyabona nje khona umbuzo obuqhuma ukuthi asimazi thina lo Mncwango uqhamukaphi uMncwango. So abantu uzokhumbula ngesalidwa uFloyd Shivambu bekuthi makuphuma into bonke abantu bebe obey because bamazi political history yakhe. So ikhona le tendency yoku-underestimate noma yoku-undermine umuntu ngoba ungayazi political background yakhe njengoba bengamhloniphi uSecretary General. And we are here to defend uSecretary General womkhonto wesizwe okuyena okhona njengamanje owathi awekho ama-structures abekwayo awekho amasha. Laba bathi awabo asikwazi lokho futhi ke sizokuvezela ngisho ababukele emakhaya abathanda umkhonto ukuthi i-sub-region kuwo wonke ama-sub-region o4 awakaze zathintwe ubuholo babukhona kusukela qala umkhondo namhlanje useyibona. Lobo busha esize obumenyezelwa ngama voice note buphikisa i-order eqhamuka from Secretary General ngoba kade bebeselimpompo nje ubuholi kwi consultative meeting iphinde yaphuma isecular ekhuluma uSecretary General uDokotela uMncwango ukuthi amahlebezi ukuthi abantu bazenzele intando yabo bokubeka ama structures amasha egameni njalo lokuthi ile unit oyishoyo bethi bekhanda iunit kanti abantu bafuna ukufeza izinhloso zabo. Nekuyinto ngeke size siyivume manje ke aphuma nje beselimpopo yaphuma yasho ukuthi amahlebezi ayanda ukuthi abantu bazenzele into yabo egroundini ayiphele leyo nto kodwa kusenabantu abathi bangabaholi abenza into ethandwa ubena ephikisana noSecretary General. Nekuyinto ngeke siyivume ke abantu fanele bekwazi lokho. Siyabonga. No, siyabonga nje kakhulu bafowethu ngempendulo zenu. Ngicabanga ukuthi ababukeli bethu bayagculiseka la khona abashota khona sesiyobambana kuma comment babukeli ningadinga. Siyazi ukuthi ngeke sibuze yonke imibuzo ngendlela enifuna ngayo kodwa ke siyathemba ukuthi abafowethu ngendlela abaphendula ngayo bazama ukuthi bavale zonke izipace nizwe konke lokho enifisa ukubuzwa. Abala ekusale khona sesiyothola la kuma comment nikwazi nicommente baniphendule labanganiphendula khona. Mhlawumbe futhi uma ngingabuza mhlawumbe nje ongangiphendula noma ngiqondise kuwena futhi njengoba kade sisebhizi nawe usangiphendula ukuthi kule nkulumo le enishoyo kulesi simo lesi sikhona sama-sub-region akukho yini la ekuhambe kuyoshona phansi njengoba usho ukuthi nani nisuka yonke into nisusa phezulu inise la makusuka kunina kuphinde kuye la akukho la ngicabanga khona ukuthi mhlawumbe kulento le eyenzakalayo noma mhlawumbe ngibeke nje umbuzo ngokuthi ke akuwathinti yini amawadi noma akukho yini la ayithola nawo esethola lezi mchaphazelo ze-sub-region kodwa kusibe kusemawadini. Ikhona into kanjalo Maqedama umuntu ngeke aze akufihle lokho kodwa ke isimo emawadini ngoba ngenhlanhla ke abantu bayawuthanda umkhonto bayasithinta emaceleni besibuza bese sifaka futhi into clarity eshoyo ukuthi kahle kahle umkhonto wesizwe selokwathi inhlo uhamba ngalomgudu futhi uhamba nangalomzimba. Kodwa ke asikabi nayo into ethi lapho khona sithola ukuthi abantu emawadini mhlawumbe abaliwe kamawadi ngizokusho lokho abaliwe amawadi analezo inkinga ezifuze lezo ngoba
laba bantu abangamhloniphi uSecretary General nabangayihloniphi futhi leadership ye-sub region bayawagijima ama-ward njengoba la kwaDukuza nje sinama-ward outdate bayawagijima amanye wawo ikakhulukazi nje uyawuthola nje futhi ward 28 ihlava sikhona ngoba futhi khona lapho khona kunekhansela khona okuyilona futhi elingafunanga ukuyihlonipha i-sub region yakwaDukuza lathi i-sub region yakwaDukuza ayikho nesakubona ke njengokuthi ke ukubukela phansi abantu abama die hard uSecretary General asho ngawo abantu ababizwa ukuthi i2/3 majority ngoba abantu abajoin umkhonto when to join umkhonto wesizwe was not fashion ngaleso sikhathi bakwazi ukuthi babe amafela umkhonto mhlawumbe uComrade Mashoba ngimzwile ifihla enye wangayiveze ukuthi uthe makuphunywa ngokwe region ikade ihlala kaBaba uMshazi namhlanje sub region isahlala kwaMsezana one umkhonto awunazi imali ukuthi ungakwazi ukuthola amahhovisi sihambe sohlala eoffice ioffice elikhona njengamanje ele constituent office alisanele ukuthi singakwazi ukuthi sibambe imihlangano khona so ke ingakho isub region yakwaDukuza nje inamanje sahlala kwaBaba uMsezana njengoba vele kwathi mangabe kwabelwana ukuthi iregion ihlala kaMshazi isub region ihlala kwaBaba uMsezana ngakho ke ngamafuphi sengehlela ngezansi embuzweni wakho akhona yeba amawadi naleso simo kodwa njengoba sisebenza nje emkhontweni futhi kahleli ngizokusho nje lokho ngalesikhathi sifaka ezithombeni ngoba into ebhlungu njomane laba bantu abakhuluma lokukhuluma badelela ngalendlela enangizana ababonakala emsebenzini eqhuquzela ubunjalo bomkhonto wesizwe yibo laba bagijimisa izikhundla uyabona ukuthi abanye bawuvotela umkhonto ngoba nakho sekukhona bona bevotela sebethatha ama by election yabo so ke ayikho nento engayikhomba ukuthi na ama programs bayawenza mhlawumbe mangathiwa nje sivula amafoni senza sibheka ucwaningo ngokuvezwa kwama program abuyisela emphakathini nosazobuyisa ithemba nje basema local government election mhlawumbe le ndoda ema program ina 7 iyodwa ongayitholi nakhona suke mhlawumbe ikwenye ingavelanga kule nalobuholo obona la nabanye kama comrade esebenza nawo ngobuningi nangokuyinikela isho esikhona ke abantu abangaveli ngisho kuma program abangawenzi umsebenzi womkhonto wesizwe so ke abantu baye bebuza ukuthi hawo ngizwa osibani bethi baphi pho ngoba sibona nihlangene nenza into ethile kube yikho ukuthi abantu abekho ngoba khona abantu abahlalela izikhundla abangafuni ukuba segroundini thina segroundini somkhonto wesizwe abantu abebekhona ama 2/3 majority namhlanje futhi sekhona okuyilapho kwesithola nesikhathi futhi siyokutshela abantu iqiniso nangomnjalo njengoba sisafika la sabonga lethubo sinikeza lona mhlawumbe kwenaba nje manje kulento show Comrade Mbongeni lapha ukuthi asisale sesilithatha naleli thuba sisebenzise le platform ukuthi whoever emawadini mhlawumbe odidekile ukuthi kwenzakalani siyafisa ukusho kuona ukuthi uyayibona le sub region ababesebenza ngayo ngesikhathi beya kuma election kusayiyona ayikho into eshintshile kuyona whoever ofike emawadini claiming ukuthi bayi sub region ethize mhlawumbe kwabona ngoba umbutho wenziwe abantu bonke abawuthandayo mhlawumbe banelungelo nabo lokuthi ake nisivezele nencwadi esho ukuthi sekukhona ama changes akhona ngoba njoba esho babhizi bayasebenza bawongena emawadini behambe bephusha lento lengeke ngithi mina i-foreign tendency kumkhonto wesizwe because asiyazi but siyayazi la iqhamuka khona ngoba siyibonile yenzeka kwezinye indawo so kubalekile ukuthi babukele emakhaya ikakhulukazi nina enila ku sub region yakwaDukuza niyabona upholi niyabaza upholi nasebenza nabo ngaphambilini and abukaze buze bushintshe hlalani kubona bese ngiphosela inselelo lokubona laba ababone ngazathi sekunenye sub region abathi baholi balo sub region niyakwazi lokho ukuthi akulona iqiniso and niyadinga ukuthi kwenziwe umbutho uye phambili because at the end of the day umbutho wethu sonke indaba yokubukela phansi umyalelo oqhamuka ku Secretary General kuyayiphoxa even nomkhonto wesizwe because we regard ourselves as disciplined members of umkhonto wesizwe and uma kuzoba khona abantu abazothi uma phuma line of march from the top bese bephushe yabo it reflects kabi ngebrand ewumkhonto wesizwe so ngiyabakhuthaza ukuthi abake bakhumbule ukuthi why did they join umkhonto wesizwe from the beginning and bakhumbule ukuthi we are an organization, we are organized and kunezinto ekuthi siyilandele ngendlela okuyiyona yona abayeke lento yokuthi bagade bajahe izinto ukuthi bafuna izinto zenzeke ngendlela yabo kodwa ke siba abantu abalalelayo ubuholi obuqhamuka from top ebese siyalandela senze ngendlela efuthi kwenze ngakhona ngifuna ukuthi kuqatshena ngifuna ukuthi kube kanjani kungene isihlava esibe esiqhamuka kulabantu esithi abantu bakagogo
abafike beneyinhloso zabo befika la embuthweni and badunga abantu ngento eningi abanye abantu yabo lento yokuthenga kwezinto siyibone kagogo yenzeka kagogo and ingenile nala emkhontweni ukuthi abantu bavala imoto ilokhuzana imlomo ngezimali sibabone sebe drive imoto zabantu abathize abasuke bebafinance leso sikhathi ukuthi bakhoze this division. We are saying to them it is never too late to come back so that we can build umbutho. We have 2029 osilindele and sifuna ukuthi sifike khona see united, not this fake units labakhuluma ngayo, but we need to come back and isilungise izinto ngendlela kuyiyona sikwazi ukuthi sibheke phambili nombutho wethu. Ekugcineni abantu balindele ukuthi sidelive kwizinto esasikade siyithembisile bona ngaphambilini ukuthi we just want to give them a total emancipation kuyo yonke into kubantu abamnyama ababhekene nayo, and if that ingenzeki kwenzeka ngalendlela ekwenzeka ngakhona njengamanje, we won't be able to achieve that goal. So I'm saying to them ake siba abantu abaqotha abalalelayo. If the line of march has been given from the top, asihlale phansi siyilandele ngendlela kuyiyona ke siye kuba arrogant, sihluleke ukuthi asifuni ukuphatha at all times. Emkhontweni namhlanje ulala uyi something kusasa uvuke ungaseyona, and if that happens kwamukele ebese kwazi ukuthi thatha abanye abantu kubonakala ukuthi bazothatha umbutho bese boyisa phambili. Ngiyabonga lapha nje. No, ngiyabonga nje kakhulu bafowethu. Ngizobuza nje la ukuthi ngiyazi ukuthi ke kunamahemhemu izinto nje ezikhulunywayo esafisa ukuthi nathi sikwaDukuza TV siyilandele ukuze singasalele emva endabeni ezibaluleke kakhulu edinga kakhulukazi ikwaDukuza nathi sinthi singaphansi kwayo. Kunamahebezi la aqhamukayo ukuthi engathi kunoshintsho kunabantu abaxoshwayo elembeni okuwukuthi mhlambe ngase kuhambe kulidele ekuthenini mhlambe kube nama-bio election kulesi simo lesi esikusona njengamanje. Manicabanga akukho la ekuzo-affecta khona kulezi zinto zama-bio election ngoba siyazi ukuthi ke kuthiwa ayinuki ingosiwe. Sesizwile ukuthi ke ngase mhlambe mangaphosisi ngathi kuno-MM othe ukushenqa engathi kuthiwa bahudule ini ukhaphethi. So siyazi ukuthi ke ey'meni njengalezo kuya kuhambe kube nama-bio election. Mhlambe esimeni esinjengaleso bafuthu mhlambe nibuka akukho yini la ekungalimaza khona nokuthi nje mhlambe ngiyazi ukuthi ni-aware ngalokho, mhlambe ni-ready kangakanani noma nizethemba kangakanani noma nje ikuphi nje mhlambe ongakusho ngakulokho nje kulama-bio election angase enze ngoba siyazi ukuthi njengoba seyinukile nje khona la yosiwa khona. Well, I can boldly say ukuthi we've always been ready. Yeah. We've always been ready because when umkhonto wesizwe started engqondweni yethu ngesikhathi singena siba kuona besazi ukuthi yini edinga abantu. Yes. And sebengasho nabanye bekhuluma ngazathi this sub-region had no input or any contribution to the success yama-by-elections abekhona. Ukube besinesikhathi eside besingakulandela ihistory ukuthi bekade kwenzakalani, which proved ukuthi nangaleso sikhathi the first by-election esibe nayo kwaDukuza sayiwina noma umuntu wakhona ngathina ngabe sekhuluma ethini engarecognize abantu ababene input enkulu. But the fact remains ukuthi it was this sub-region that brought about a victory kuleya ward. So we are saying, hey, come by-elections tomorrow. Come tomorrow. We are so ready and we are confident that you are going to win. Anytime, noma bangazivuka in the middle of the night, we are going to be victorious because we understand the goal yethu, we understand ukuthi abantu umphakathi wethu udinga yini, and that is the main reason yenza ukuthi sizojoin umkhonto wesizwe. So we are ready. Aweze siwalindile. Mhlambe Makhedama ukunaba kakhulu kule eyenzekela kwaDukuza kwamasipala. Nakuba somkhonto wesizwe sinalo nje ikhansela kwaDukuza. Nengifisa into ukuyi-encourage ngoba sinawo amakhansela emandeni ahlalayo kumasipala. Ikhansela ngokwakaSalga okuyinqubo mgomo ebalawula amakhansela. Ikhansela liyaphuma emkhandleni kumasipala kwi-council bese liyahamba liyobika kwi-ward detachment elisuke lideploy ngoba ikhansela lideploya umphakathi, lideploya umkhonto wesizwe ward detachment. Okufanele amakhansela ahambe ayithi mayisuka kwi-council noma suka kamasipala ayotshela umphakathi njengoba wona asebenza njengomxhumanisi phakathi komphakathi odeployile ne-organization okumkhonto wesizwe ke sesideployile sinale ikhansela from what 28 elihlalayo. Kodwa inkinga ekhona ukuthi asikwazi ukuthola i-information eyenzeka kwaDukuza. Engakho ezinye zezinto usuyithola emoyeni. Kodwa ngenhlanhla ke umkhonto wesizwe youth league la kwaDukuza sub-region wabhalwa ngomhla ka-16 October nyakenye ukhulumisa into ka-section 106 othinta forensic investigation
eyayenziwa uCocta okwakade lapho kufanele khona kupeqululwe amanyundululu athinta inkohlakalo eyenzeka kumasipala wakwaDukuza. Noma ke sikujabulela ukuthi usizo waphuma kodwa bese simagangese umkhonto wesizwe sithi sobhala futhi ngoba uthathe isikhathi eside ukuthi ukuzindela ukuphuma kwalemphumela. Futhi ke noma sizwa ngamahlebezi okufanele kwenzeke ngoba kuyilungelo lomphakathi ukuthi wazi ukuthi usection 106 uquketheni obani abathinteka kwenkohlakalo. Kufanele emaphepheni uvele nako KDTV futhi kuvele ukuthi obani abathinteka kwenkohlakalo ukuze sibazi abantu abasicekela phansi njengoba i-service delivery iphuwa ngalendlela. Ngakho ke yebo akhona amawadi athintekayo sizwile ngenxa ukuthi amakhansela akhona abandakanyeka kwenkohlakalo eyenzeka. Nesifisa futhi ukuthi ingalo yomthetho yenza umsebenzi wawo ngoba fanele kube nesibonelo ukuthi abantu abangenzi ngandlela abaphethe imikhandlo fanele bebolele kuphi emajele ukuze beboshwe ngoba uma kuntshontshwa imali kamasipala akugcini ukuthi abantu bethi ngintshontsha imali. Cabanga ngomuntu omnyama umama hostel kumanje ongenayo into wazolala edlile efanele ngabe abantu banikezwa izikhala zemisebenzi uvula amathuba emisebenzi kuchaswa osomabhizinisi abadala nabancane kuningi ngabe kuyenziwa kodwa uthola ukuthi imali yehla ngemlenze. Ngakho ke umkhonto wesizwe ukubeka ngokusobala ukuthi ngeke ukwazi ukubekezelela ukuthi kuqhubeke inkohlakalo umuntu omnyama aqhubeka acindezeleke njengoba namhlanje kusenjalo. Ingakho sabhala somkhonto wesizwe uClick sathi akuvele abantu abathinta inkohlakalo ukuze bakwazi ukuthi baboshwe. Ngakho ke ama by election mayezwa sikeza uzokhumbula uDeputy Sihlalo sikwi combat mode sile subregion somkhonto wesizwe amabhuzi nje akhona silindele noma yini engasiyenzeka. Mhlambe okunye okugcina engangena kukhona umsakazi le yokuthi abantu abasuka ngala kagogo behambe nezihlalo befuna ukuza ngala ka MP nezihlalo. Sicela ukuyigcizelisisa le ukuthi akubo ukuthi yagcina ngokhansela se-Ward 28 ngoba ngaba sikho la isikhona ukuba sayivimba nangalesa sikhathi. Ngaba sikho la isikhona la kwaDukuza ngoba ilawo umuntu osuke nesikhundla kaNC wazongena ngala ephushwa ubani uBasil Ntuli lo osenda ama voice note ecukuza amawadi ethu. Sicela ukuthi wayeke uhlalwa la kwi-region yaseLembeni ukuthi esenda ama voice note ezosho ukuthi ubuholo obukhulu lokwaphoswa phansi lapha yana regional office eThekwini. So ke yes, so ke siyocela ukuthi akayiyekele for record keeping. Yes, sizoshare incwadi the latest letter eqhamuka ku SG ekhuza this tenants, and I strongly believe ukuthi it stems from into eyenzakala kakhulu la eLembeni ukuthi there is a lot of interference in the leadership. Ukuthi athumele lencwadi ukuthi ngangithe ngomhla ka 27 August akungabi khona ama structures azoba khona ekubeke waphinde futhi wakukhumbuzisa lokho ngomhla ka 20 September 2025 njoba namanje ebhalele incwadi uthi saqhubeka ngoba nini kunama video sekubonakala sekwenzakala into ethize sekubeswa upholi lapha sekwenzakala into ethize and into leyo ngampela engemelanga ngabe iyenzeka. So sifuna ukukusharela lo ncwadi ukuthi should anyone athi kuwena EP evidence alonto you can even share it on your channel ukuthi this is the letter eqhamuka ku Secretary General, the latest letter eqhamuke nje in the last couple of weeks ezobikhombisa ukuthi ngampela nansi into ebekumele abantu ngabe bayenza kubekwe nanokuthi kokwenzakalani kubeqhubeka and seeing njoba beqhubeka abantu benza kanje we also want to throw u Secretary General inselelo ukuthi uyibhalile incwadi ngomhla ka 27 August wayibhala ngomhla ka 20 njobe ekuthumele yokugcina sesicela manje ukubona laba bantu beshushiswa ngoba manje akusizi ukuthi silokho esikhuza kungenzeki lutho ngoba izobe sekuyilento ejwayelekayo ukuthi uzogcina ngokubhala incwadi bese phela kanjalo. We need to start seeing ama actions ethathelwa laba bantu abalokho beqhubeka ngaso sonke isikhathi defying order that is coming from the top. Siyacela ngifuna nje ukuthi if ever naye the kwenzeka i-chance ukuthi angene kule channel ayibone lona sesiyamcela ukuthi manje hayi usekhulume kakhulu sesicela ukubona ama actions manje. Yes. No, siyabonga nje kakhulu. Siyagcizelelana kubantu abangavotanga nomkhonto wesizwe ngomhla ka 29 May ukuthi bengacabanga ukuthi bazosuka le kwagogo befike la bafuna ukusiphatha. Abanye babo nje babekane istructure bafake kuma position
angekho emthethweni, abantu abangavotelanga umkhonto wesizwe. Angeke size sivumele leyo. Sinenkinga yabantu abacabanga ukuthi bazoqhasha njengale kuhle kwesivalo sechampagne beqhamuke sebezoba phezulu. Angeke size sikuvumele lokho ngoba sisebenze kanzima siya okhethweni la ngomhla ka 29 May. So angeke size sivumele lama structures ababekana wona becabanga ukuthi bazokufika bezosiphatha. Bafowethu ngiyazi sesikhulumile nje kakhulu khona nje umfowethu akachaza ukuthi ke bona bakuyouth. Ngicabanga ukuthi nina imbokode ngapha angazi noma ikuyouth nima ngingaphosisi. Ngicabanga ukuthi ke mhlambe ke njengamanje imibuzo noma izinkulumo engizoyikhuluma ngicela nje ukuyibhekisa kunina nje kakhulu ukuthi ke njengoba ziningi izinto siyazi ukuthi ipolitiki ihambe ishintshe kakhulu. Kunina nje niyouth mhlambe iziphi ingqinamba enibhekene nazo noma mhlambe ikuphi mhlambe okusha enibona ukuthi nje njengeyouth nina ningahamba nihambe nikwenze. Siyabonga. Ngihlala Magoza ngibonge eMakedam. Ngicabanga ukuthi umbuzo omuhle lapho ngalesikhathi izwe jikelele ukuthi mhlawumbe ngithi nje umhlaba wonke jikelele kakhulukazi isizwe sinsundu abantu abasha yebo ke nabesimame bathinteka bekhungathwe izimo zempilo nencindezi kakhulukazi batholakala kuyidakamizwa mfowethu baphinde futhi babe seshweni lokuthi amathuba omsebenzi awekho nokulimaza kakhulu abantu abasha ngoba kulesi sikhathi bona abantu ekulindeleke ukuthi basebenze ubone futhi ukuthi kwezinye izikhathi bafundile labantu bathola imiyezane iziqongo ukuhlukana kwemikhakha yonke kodwa uthola ukuthi futhi amathuba omsebenzi abawatholi abanawo nokuyinto ke seqhulwini lawo sumkhonto wesizwe youth league la kwaDukuza sub-region siyilwa kakhulu leyo nto ukuthi njengoba sisho nje kunama local government election nama by election ongaseze sokwenza isiqiniseko somkhonto wesizwe youth league ukuthi umkhonto wesizwe uba semandleni ukuze ukwazi ukulungisa nokuhlengahlengisa isimo somuntu onsundi kakhulukazi omusha nakuba zikhona ke ingqinamba mfuthu njengoba sikwipolitiki bakhona abantu abomele ikhundla nakhona futhi ukuthi akube into eyodwa efanayo nokwe motherboard ngoba sizokhumbula ukuthi kwathi mapushintsha ubuholi national level kungena inkokheli uComrade uQiniso Cibane waba uhlalo kaNational wazo unobhala kwazoba inkokheli uKatlego Mkhabela ashintsha ke nokama structures kwase kuba nento futhi ayikhulumisa ukuthi iYouth League ayilidwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka-30 bakwazi kungena kanjalo kubahlengahlengisa ubupolitiki kodwa kwaze kwahamba lokho kwaze kwafika kuma region akaze kwathinte ama sub region selokhu nje kwathi ke enhlo nguhlalo weMK Youth League akaze kuthinta ameze kubuholi awuthi ngingaba nasisikhundla I'm still an interim structure okusho ukuthi kusasa uma iYouth League inquma ukuthi aseyahlengahlengisa ubuholi besub region sizodedela futhi kwabeza ngoba vele le yepolitiki yomkhonto wesizwe like a relay race uma kuyisikhathi sakho sokuthi ugijima ngendlela ibanga lakho bese futhi ufika la uma khona ume unikeze omunye intamba dlule siqonda ngokusobala lokho akukho ukuthi ngizalwe naso isiphundla sokuba uhlalo kodwa ngalesikhathi ngisekhona silwa kakhulu silela abantu abasha kufakazelwa eMarch esenze ngomhla ka12 ebibheke eMhlalikhwari ebikade ikhulumisa ukuthi unemployment youth siyilekelela kakhulu sifisa ukuthi futhi nalapha sibe khona yize ke sinazi ingqinamba njengokuthi sikwipolitiki uyuthola ukuthi kusenabantu umkhonto wesizwe sisifikile leso hlaba esifisa ukuthi umsholozi asifakeliso nobuholo obukhona busifakeliso ukuthi sekunabantu abenza into yobhujwa uyabona lento yokuthi umuntu omnyama fanele ahlale ecindezelekile angatholi lutho njalo kunabantu abakhulumise ukuthi isho elikhulu nokubhlungu bawumkhonto wesizwe phathi sithema simasha somkhonto wesizwe youth league silekelelwa iPCC at a regional level umashoba awuhlalo wayo angazi akakuvezanga ngalo kwenkathi ezethula ekufisa ukusho ukuthi ngaleso sikhathi besilekelela siya eMhlalikhwari uMhlalikhwari wasuyinqumela kwasayina imemorandum esasoyi handover washiwo ukuthi bazosiphendula singakapheli insuku ezo14 ngeshwa sekubuye incwadi uCoxie angisazi uCoxie East abameli basemhlalikhwari bazothi asona amalungu omkhonto wesizwe bazwe ngabanye abayawuholi bomkhonto wesizwe nekuyinto esayibabaza kakhulu ukuthi kwenza kanjani ukuthi sizame ukuaddressa ama issues abhekene nabantu abasha abelungu sebesivulela izandla ukuthi sohlala nabetafuleni sibuka ukuthi siqasha kanjani ngoba memorandum yayithi i starting point sokuqasha 50 wabantu
kodwa bese kuzoba khona abantu bomkhonto wesizwe bethi hayi thina singama individual. Sikhuluma njalo ngemash ngaphambi ukuthi ihlale sahleli nabaphathi stage ku section 4 we regulations of Act of Gatherings Act ka 1993. Sayihlala egunyaza ukuthi imash isemthethweni, kodwa bese kuzoba khona abantu ebezothi asibona amalungu omkhonto wesizwe. Ihlava lesi sifisa ukuthi i-accountability ngoba ama-members esiwaziyo ubuholi bisukumele leyo nto budile nayo, ngoba lento yokuthi umuntu omnyama omushi kakhulukazi avaleleke emathubeni amaningi ongciwankulu ababelungu abaphethe umhlali Khwari Mayini through i-social and labor plan sebethe bazosivulela ukuthi sikwazi nathi ukuhlomula, kodwa kube khona abantu abathi hayi ngoba sizonda umsezane, sizonda uMbongeni Bhidi, sizonda uThando, sizonda uComrade oMambambo, angeke laba beze beyi-address lento. Kufanele umuntu izinto ebeyingaye kuze kube ukuthi iyakhulunywa. Yishwa leli sinalo sifisa ukusho ukuthi ke i-unity siyayifisa impela, kodwa kubhlungu ku-unite nomuntu ongakwazi ukubona ukuthi ifanele u-unite. So umkhonto wesizwe uthi simagange njengoba sekuma local government election, ngiyanxusa futhi kubantu abasha umlando ndlu yakithi entsha uzosehlulela uma singazukuphuma simobilize futhi sishaye door to door, ngoba abantu abasha ngaso sonke isikhathi bahlezi beseqhulwini lo mzabalazo. Kwafa abantu abakithi abancane uHector Peterson bese mzabalazweni, oSolomon Kalushi Mahlangu bese mzabalazweni, oBantu Biko babese mzabalazweni. Kwase abantu abasha ngoba bengakafishi 35 years kwako 34 years. Abantu abasha labo esiqhenya ngabo esifisa ukuthi nathi ke singoComrade uMbongeni Bhidi uma sifa sifela lo mzabalazo sibalwe njengabo. Ngiyabonga. Siyabonga nje kakhulu. Mhlambe nje Mbokodo ongafuna nje uginqika nawe uqinisa ezinye imbokodo ukuthi ke nawe ukhona kwi youth, ikuphi nje mhlambe ongafisa ukuthi ukubeke kwi youth ikhona noma nje ongakhumbula okunothisayo okwama challenges kakhulukazi nje kunina? Ama challenges sinawo impela sabantu abasha lawa Dukuza ilembe lonke nje, but angeke ngize ngigxile kuwe kakhulu. Engingakusho nje ukuthi ngicela ukuthi abantu abasha beyiqhenye ngalomzabalazo. Ithuba esilitholile alandele bani ukuthi sithola ithuba lokuparticipate kulomzabalazo ophakamisa umuntu omnyama ngalendlela. So ngiyafisa nje ukuthi abantu besifazane nabo bengabi namahloni ngalomzabalazo. Akungabi ngathi njalo uma sisemzabalazweni masilwela into yabantu abamnyama kube ngathi siphelezela abantu besilisa. Ngiyafisa nje ukuthi abantu besifazane nabo bephume bame isibindi ngalomzabalazo lona besashilo uBhidi laphana ngalento yasemhlali Khwari. Iyasilimaza ngempela sabantu abasha because laphayana sasiyofunela ukuthi iqashe abantu abasha, but kubhlungu masicindezelwa abantu abamnyama abafana nathi abanebala elifana nathi besicindezelela ukuthi ingayiphambili into esasiyoyenza laphayana. Sengivala nje abantu abasha abayiqhenye ngalomzabalazo. Ikusasa lethu leli, ikusasa lomuntu omnyama, ikusasa lezingane zethu. Ngiyabonga. Mhlambe ngingene la umsakazi ngoba kusaphawula i-youth engigijima nawo kakhulu nami kuyi-assistant weningi. Siyafisa ukuthi ke abalaleli behlezi besibuka lapha ukuthi bengayigijimeli lento leyo ukuthi kubizwe ama-program ey'ndaweni kaTshwala, kusetshenziswe iregalian yomkhonto wesizwe. Siyacela balaleli lesibuka lapho ukuthi ke lutsheleni ulusha ukuthi lungahambi luyijabulisa ngeregali ye-MK ey'ndaweni zikaTshwala. Yilokho ngizoqala ngakho bese ngiphinda ngena la njoba siya kuma local government esiya kuwona. Siyafisa ukuthi ulusha luhambe luyovota kakhulu ulusha. Sizozama ngayo yonke indlela ukuthi siliqoqe ngama-program amaningi esizowenza ukuthi lubhalisele ukuvota, ngoba yonke into esiyenzayo sisebenzela bona, ibona abaphathi belizwe lakusasa. So ke asikwazi ukubashiya ngemuva, singabancinci singabaphushi ukuthi abahambe ovota, ngoba izalukazi zethu suke sinalo uhlelo lokuthi si-transport ukuthi ziyo ovota. Izalukazi yamthanda kakhulu uZuma, so ke asikwazi ukuthi singathi ke siyokhuluma nezalukazi. Izalukazi nje hawo zifuna impesheni yazo yangomhla ka1. Siyazi ukuthi ziyamthanda uZuma, ziyomvotela futhi uZuma oyi-MK oyikhanda lwephathi yethu.
so ke siyafisa ukuthi ke lusha niyilalele le video noma lilalele le video ukuthi nikwazi ukuthi niphume niyovota sizoza kunina sizonenzela ama-program ukuthi siniqwashise siniqondise ukuthi ngokwempilo kufanele ukuthi uyiphathe kanjani uye kanjani ngokwempilo phambili. Angibonge. Sibonge nakwi-channel. Keep up the good work. Abantu bayakhuluma. We have seen you guys changing lives and we appreciate what you're doing. Ningadiki ibali, niqhubeke nokwenza umsebenzi omuhle. Siyabonga. God bless you my brother. No, siyabonga nje bafowethu, babukeli bethu. Siyabonga kakhulu isikhathi senu enisiphe sona. Siyacela ukuthi namanye amaqembu bakethu afike nje azoyikhulumela. Sivulile inkundla nanoma yiphi nje indawo ongaba comfortable kuyona ukuthi sikwazi ukuthi sihlale sizokhuluma nawe. Siyazi ukuthi kulonyaka esikuona unyaka omkhulu kakhulu, sonke sasikade solindile u2026. Sihlale nje sizoyibonisa ukuthi ke ikuphi eningakwenza, ngoba siyazi ukuthi ke nomunye uzofika nestrategy sakhe, nomunye afike nestrategy sakhe, lizosibekela nje mhlambe eninakho phezu kwetafula. Nawo ama debate ke bakwethu avumelekile, bakwethu bafowethu namhla ngiyacela makuthi ikhona indlela kakhulukazi iyouth. Yes. Besicela ukuthi mhlambe nenze indlela ewuhlelo lama debate einhlangano ezihlukahlukene, kakhulukazi iyouth ebinge sifise ukusebenzisana nayo nabadala nje abakunankinga bafika, kodwa iyouth kakhulu esifisa ukuthi ke sesibe nohlelo le youth la esizokwazi ukuthi ke kube nama debate azo zonke inhlangano ukuze sikwazi ukuthi ke ukukhuliswane, bazi nako abantu mabekhuluma nje abantu abashe khuluma ngepolitiki azi ukuthi ukhuluma ngani, usuka phi uyapi, ngoba ipolitiki bakwethu iyinto ephethe impilo zomuntu wonke. Uyathanda awuthandi, ekugcineni kosuku impilo yakho ingaphansi kwahulumeni. So kufanele siqonde ukuthi ukuhlala ezweni ngizocela nje ukuqondisa ukuthi kakhulukazi ezweni le South Africa kuyinto enjani ukuphila khona, kubaleke kangakanani ukuba nomazisi nokuhamba uyovela ekugcineni kosuku. Ngoba okunye bafowethu ebengifisa kakhulu ukuthi ke nanoma yipi inhlangano noma mhlawumbe ngaqhamuka bebe bawu4 abantu, mhlawumbe 1 from kwinhlangano ethile, mhlawumbe ngizobala nje from ku-ANC, 1 kwi-MK, 1 kwi-EFF, mhlawumbe 1 kwi-IFP, nabanye mhlawumbe abangaqhamuka, sihlale phansi endaweni abangayikhetha mhlawumbe since sazi ukuthi ku2026. Ikhumbula bafowethu ukugcina kwami ukufundiseka ngokwepolitiki nangokuvota, it was 1994. After 94 izitori ezifundisa ngokuvota ephindanga zabakhona, ukuthi nizofundisa nje bafowethu ulusha ukuvota ukuthi kuyini nanokubaleka kokuvota ukuthi kubaleke kangakanani. Sibonga nje kakhulu. Ukuthi magedama lokho sizoqinisekisa ukuthi siyakwenza futhi siyakuhlela, ngoba umyalelo usuthole from uCommander General uMsholozi ukuthi inhlangano zonke ahlanganeni sitshengisa abantu abansundu ukuthi ukuhlangana kwethu kubaleka kangakanani. Nalawo ma debate azosilekelela ke ukuthi sikhombise sonke ukuthi njengoba ngu-MK party yini esiphethe, imuphi umehluko esiza nawo ukuze abantu emakhaya bakwazi ukuyiqonda into enjengalezo. Futhi ke ukufunda ngepolitiki baye besho njalo ngoti bayo ukuthi politics is a facet of human life. If you don't do politics, politics will do you. Kubaleke kangakanani ukuyibandakanya nepolitiki, ikakhulukazi uma umuntu omusha. Isikhali leso sofika naso sizohamba amanye amaqembu qiniseke ukuthi siyahlala nabafowethu senza ama political debates. Siyabonga kakhulu babukeli bethu, sibonile nje nizwile ukuthi iyouth lekhulumayo. Siyabonga kakhulu. Sicela niqhubeke njalo nokusubscribe, ni like, ni comment. Wonke amaqembu ezembusazwe avumelekile ukuzohlala phansi sidiscuss, sibonisane, besitshele nangezinto nje mhlambe abasiphathele zona. Siyabonga nje kakhulu bonke ababukeli beSouth Africa nangaphandle. Ukwadukuza nje yonke siyanithanda, uNkulunkulu abe nami. Ayisalute. Salute.